ukuthi lokho okubona kumuntu kukuwe kahle kahle oh yeah yena usembulela unkosikazi wamncwaba wabona umfazi emva kokufa kwakhe awubazalwane bakhona namanje bakhona uthi uye yedwa bakhona namanje ngoba ngikhuluma nje bakhona sebebonile ukuthi indoda iyafa okanye usebonithi umfazi uyafa usiyaqala useyigudlisa kosisi laba bangashadile kukhona ukuthi abanye bashade kungenxa yecebo kukhona icebo okufanele lifezeke oh yes kukhona ukuthi abanye bashade kanti sekubhidlika komsebenzi kaThixo oh uyabona khona abantu abakwazi ukumanage imali ngalendlela it's not about ukuthi umuntu akanalutho yes. It is about ukuthi how you handle your life yes. uyibamba kanjani impilo yakho yafika izwi lokugcina ngci umuzi uNkulunkulu ekhuluma wafika wathi umthathe mawumthanda ngamthathiswa ukukholwa ungumhlobo wami uJesu ophi ongangayela abaningi bayamshi kophunyuka nami nango ophunyuka nami na angisoze ngahlukana angisoze ngahluka nongithanda kangaka nongithanda kangaka njalo mina naye njalo sothandana na khona lana khona lena khona lana khona le angisoze ngahlukana angisoze ngahlukana nongithanda kangaka njalo sothandana njalo sothandana naye khona lana khona le haleluya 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 hayi saze savula kamnandi ngomhlabeleli kasho ukuthi impela ngihleli ne worship kakumbi ne worship siyabonga ukuzivulela kamnandi kangaka noma mina ngilimosha nje ya hey ngilo umuntu othanda ukuthi yabona ngani ngoba manje ngiyazi ukuthi mangilikhipha kakhulu hawu nawe uyozubhembe ubhimbe ngoba kubhimbe mina but ke siyabonga esibingelele nje emakhaya sibingelele siqala ukubingelela umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu siyayibonga ipresence yakhe ubalekile simrecognize sashiwa naye bakithi ukhona futhi ngempela uNkulunkulu empilweni zethu phinde sibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media siyabonga nje ukuthi uchoose le channel mhlambe ke futhi wena yaqala ukuhlakana nayo ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu njengobuzwa nje futhi siphinde siworship yabona nje kumnandi nje sayibonga Nkosi nje ngakho konke lokho ngibonge nje ngokuthi na subscriber niya like niya comment futhi kahle sanibonga nje kakhulu nonke niya share nalama messages ukuthi ongakayezwa naye futhi ezwe phinde ngibonge nje ngama channel members siyanibonga kakhulu bazalwane enikwenzayo kuhle kakhulu inkosi nje nibusise nabo nonke bazalwane nginithanda ngendlela esimangaliso nonke siyanibonga nje ngokuparticipate kwenu ngokuhlukahlukana bakhona nabakhulekayo khona nje abasho bathi hey siyakhuleka sikhulekela nje ukuthi le channel ihlale inje isevangelini bazalwane nonke siyanibonga nje enikwenzayo nesithe inkosi yanibona inibusise futhi ngakho konke lokho
nizwileke njengoba besivula nje nginokagumbi the worshipper ukhona phakathi kwethu sagcine nobufakazi lapha ebulethile baningi ke ababuza ubufakazi bakhe obasisa futhi abantu abaningi yonke indlela esimangaliso so qhubeka lapho nje but before sifike lapho asiqale nje sikubingelele sikwamukele hayi ngeke ngisasho ukuthi feel at home already uthenje mawuqala ukweshipa ubusubonisa ukuthi I'm at home Sekusekhaya. yebo sibingelele yebo Hayi angibingelele nami kakhulukazi ubhuti uMduduzi ngiyabingelela ncike yenkosi. Siyabonga. Ngibingelele ababukeli beKwaNtu Media. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile kuze kufike namhlanje sisaphila. Yes. Amen bazalwane. Amen. Amen. Hayi siyabonga kakhulu ukuphinda ubuye uzosibusisa ngeworship nangemessage. Yazwa wena kodwa ke imessage ayiphethe ukuthi thini. Ngizwe nje mawusho ke ngoba vele sesivele singena endabeni. Yes. Uthe ufuna uqala ngokuphendula ama comments ekuqala. Yes. Yebo. Yeah, ngiyabonga bhuti uMduduzi ithuba Yebo. ongipha lona. Cha ngithandile balaleli ukuthi ngiphendule okunye kwakhona ayikonke. Yebo. But nje ilokho engithanda ukukhuluma ngakho. Yes. Ekuthwaleni. Oh yes. Ukuthwala ekhanda. Oh. So ukunqwaza. To cover your head. Yes. Angeke sasho noma ngime futhi angazange ngize ngizele la ukuzokhuluma ngakho. Futhi ngeke size sithi ongakhavi ikhanda uma ekhuleka kakholwa. Yes. Olikhava uyena okholwa kakhulu. Yebo. Akukho lokho. Kodwa kimi ezukagumbi. Yes. Inkosi yayikhulumela mina nami. Ngakho yakufundisa nasebandleni engikhethe kulona. Yes. Kwaukuthi iyafundiswa le gospel. Yokuthi owesifazane uma ekhuleka akenze njani akakhavi ikhanda. Yes. Ukukhava akazange akukho umuntu owasichazelayo ukuthi all right yilona ogiga lonke. Wrong lona ovala uhafu ashiye kanjalo niyazi bazanziningi izitayili zokukhava ikhanda. Yes. So I'm not against kuzo zonke lezo izitayili lezi abantu abayisebenzisayo. Yes. Still kuse right ngoba uyena owaziyo ukuthi ukhave kanjani. Okhavayo agiga ikhanda njengoba ukagumbenzile. Yes. Ozobeka isigqoko la kancane aveza inwele zakhe ngapha akusho lokho uthi wrong. Oh. So bazalwane ngibonile nakuma comment ukuthi abanye babe nayo inkinga yokuthi baye ngale ku music base bethi kagumbi wena uyakhava ikhanda kodwa uphinde futhi ukhave ungalishiye ayikho bazalwane lonto le asingashi sishela into engekho. Oh yeah. Lithi iBhayibheli isambatho sowesifazane enkonzweni. Uma futhi ungakhumbula isambatho uma ngabe kuthiwa uyambatha bhuti uMduduzi. Yes. Ukubeka nje into la emahlombe. Usumbethe. Yes. Ungimbatha futhi ukugqoka nje full like this. Ufaka ijacket kanjalo. Yebo. Umbathile futhi. Bobabili la abantu bambathile. Ubeka ijacket la emahlombe. Yes. Umbathile. Noyigqokile. Umbathile. Yes. So ke I don't think ukuthi sengakwazi ukujudge laba bantu bese ngithi wena ombathile wena. Ombathile yilo. Yebo. Ngeke ngize ngingene lapho ngiyacetha abazalwane kwesinye isikhathi ngoba ngiyazi ukuthi abazalwane abakhomentayo. Ukuthi abazalwane man commenta nikhuthaze. Nisikhuthaze kakhulukazi. And engizothanda futhi ukuthi ngiyigcizelele. Uma siza la kwiKwaNtu Media kubazalwane sizothula ubufakazi. Yes. Hayi ngoba si perfect. Hayi ngoba mina sengingqobe yonke into ukholwa sengikuzwa sekuyileyo ndlela kodwa kulokho okuncane esengubambisisile. Yebo. Angize ngizombonga uNkulunkulu. Kulokho okuncane esengikwazi ukunqoba kukona. Yize uzombonga uNkulunkulu ngakho. Yebo. Kukhona umhlabelo othi bambisisa lokho nakho ngoba uyeza. Hey. Yebo.
So ukuthi wena unani esandleni sakho akusho ukuthi lokho ikona ngempela okuzongenisa kodwa kubambisise lokho onakho ngoba awumazi ozayo ukuthi uyofika ahlulele kanjani. Qinisile. So bazalwane okunye ke khona onye ke umbuzo futhi baze babaningi ngicabanga ukuthi more than 3 abantu abangibuzela bathi usakholelwa nemshadweni. Oh. Ake nimbuze ukuthi usangashada yini. Oh yes, yep. Bazalwane ingihlekisileke leyo. Uma ngibukela ukukholwa bhuti uMduduzi angitshelwanga mhla ngibukela uJesu. Akangitshelanga ukuthi ngiyoshada. Oh. Kusho ukuthi kwakungekho lento engqondweni ukuthi ngizoshada. Futhi akazange kimi ukuthi angizukushada. Kodwa kimi kwakukhona lento ethi ayikho into engidesignile mina ngomshado. Yes. Angazi noma bayangizwa nabazalwane. All right. Ukuthi I didn't design anything about umshado. Yes. Nganginikele ekukholweni ukuthi ngizokholwa ngize kuNkulunkulu ngoba mina into engitshelwe yona. Yes. Ukuthi ngizofa. Emva kokufa kunokwahlulelwa. Yebo. Uma ngahlulelwa kungenzeka ngiyekuphileni kwaphakade noma ngiyekufeni kwaphakade. Oh yes. Kwase kuba kimi ukuyikhethela ukuthi ngikhethani ukufa kwaphakade noma ukuphila kwaphakade. Oh yeah. Kwabiza ukuba ngikhetha ukuphila kwaphakade. Emva kwalokho angazange ukuthi kwipackage engiyithathile kunani phakathi. Oh yes. Kungenzeka kunenhlupheko engafaka imshado noma futhi awukho lo mshado. Mina ngiyobona sengithathile inkolo ukuthi ngibekapi. Yingakho ke namhlanje ingibeke la engibeke khona namhlanje seniyakwazi ukuthi sengiyafakaza ukuthi hey ngake ngayihamba indlela yokukholwa ngiyibamba indlela yokukholwa ngisemncane ngiyinikele ekukholweni. Kodwa ekhambeni kwami kokukhula noNkulunkulu kwaye kwenzakala nanka ama challenges esenginifakazele wona bazalwane. Yes. In other words ukubuyela kwiquestion ngeke ngithi angizukushada. Ngeke ngithi futhi ngizoshada. Yeah. Ngoba odale mina angimazi ukuthi usibhale wasigcinisaphi istory sakhe. Hayi kunjalo. Yes. So bazalwane ngamanye amazwi ngeke ngithi lapho ngiyazi. Yes. Kodwa into engayisho ngiyakholela emshadweni ukhona umshado wabazalwane okholwayo. Ngeke bese sithi ngoba nakho usaphoxeka bese sithi hey bona nje lento yomshado wabasindisiwe ifake. Ngeke uzokusho lokho. Yeah, ngeke. uNkulunkulu uyawuthanda umshado. Yes. Ngoba ukuqala komshado kwakhiwa kwebandla. Oh yes. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyabelievela ukuthi lisekhona ikusasa lebandla. Ngoba mangasashadwa sizovela lesibusise esithi zalalana nandi ngixwalisa umhlaba. Yes. Uyabona ukuthi umshado uyisibusiso? Uyisibusiso esikhulu kabi. Uya understand? Yes. So ke manje ngeke bese ngithi bazalwane hayi ngifuna ukuzwa ukuthi usengashada yini. Cha bazalwane. Isikhathi futhi ngiyinikele ibuyela back lapha ngiyinikela ukuthi akazange ifike vele into yomshado. Yabi iqhamukela yona kusho ukuthi uNkulunkulu uyoqhamukisa ngendlela aqhamukisa ngayo yena. Yes. Abese zothi umunye hayi mama lithi iBhayibheli lihlala unjalo kanjani izijulile lezo ndawo ba webhuti uMduduzi. Yeah. Yifundiso zangelinye ilanga bese omunye ngazeme athi hey uNkulunkulu uyamkhuthaza umuntu osuke edivorce ngenxa yokuthi umunye ufebile. Okay. Wenze isono sobufebe okanye ujulile. Ebese sithi iBhayibheli liyam authorize ukuthi usenga divorce. Yes, Kuye kube nequestion ke kimi ethiwe bhuti uMduduzi lithi iBhayibheli mxolela umfowenu kamashuma isikhombisa aphindwe ngasikhombisa. Yebo. Alisekho uxolo lwedivorce, asekho uxolo lokuthi umuntu ukushiyile uhamba uthathe umunye indoda noma uthathe enye intombi. Asixolelani thina lapho. Axolelwa lapho. Nakhona ngithi kufanele kuxolelwane. Nakhona lapho mina ngibona lokho ukuthi kufanele kuxolelwane. Yingakho ngithi mina icritical indaba yedivorce. Yeah. Kukhona abanye abantwana abashadiswe nabantu bengabafuni. Yeah. Ngenxa yokuthi bekwi business transition. Imndeni ifuna ukuceba ngalo yamndeni. Ibisi inikela ngengane yayo. Ikhulu ingane ibheke ithi no. Akusumyeni wami lo. Iphuma ingane imani ibaleke ithi ngamane ngiduke nezwe.
yebo uqinisele bese uzothi wena khona omunye engamuzwa nje thina buyela kumyeni wakho ngathi mina omunye umuntu ukhuluma into angayazi because ukude kunayo ngoba ukude wena nginawo ibuka ekudeni kulula vele ukuthi ungashi noma yini ungashi noma yini yebo uma ngabe umshado wami ukwenzakala lokho okwakwenzeka one angucela ngumshado angazange ngize ngizile ukudla nange even one single day ngithi inkosi sengicela umyeni yes angazange ngize nginamandla okuma phambi kwakhe yebo ngithi uNkulunkulu angazange ngize ngimcela umyeni and naye ngiyamazi ukuthi unamandla okungiphendula kwesinye isikhathi angitshela ukuthi angaze nguphe ungathini ke lapho yabona and two uma ngabe uyeza umuntu ukuthiwa useganiwe angithi indaba yami ilapha ekuthenini bhuti umduduzi uthe ubonisa uNkulunkulu yes and then mayibonisa uNkulunkulu uma ngempela uNkulunkulu ebabonisa abantu imishado mina ngokukholwa kwami let's say mina ngibonisa umyeni wami uNkulunkulu ungibonisile uNkulunkulu ngilithatha phi igxathu kusasa ngisithatha phi steps sokubuye ngiphinde ngigane ngoba mina ngine evidence yebo ephathekayo eyakho yaphatheka ngaleso eyami yaphatheka ngithi mina ngithe uNkulunkulu ungibonisile uBrajon yes ukuthi angimshade angithi then uBrajon wenkosi avume nishade yes kube khona ukungathembeki lapha emshadweni wenu you understand yes angisathembeki lapha emshadweni wenu nobabili ngoba mina ngibonisa uNkulunkulu le ndoda yini ngingayihlaleli hawu uzoyihlalela wele uzoyihlalela uma le ndoda ithi ngiyakushiya ngiyakudivorce phili wenza ukuthi ngoba mina ngayibonisa uNkulunkulu yini ngathi ngiyakuvumela uhamba ubuye ngizohlala ngulinde yebo angithi ngakutshengisa uNkulunkulu yes so in other words babukeli kwesinye isikhathi enye into ngeke uyikhuluma ungakafiki kuyona yeah futhi esikhathi ungena entweni yazi ukuthi uNkulunkulu ukufaka entweni ngoba efuna ukufundisa something efuna futhi nokusiza abanye abantu umshado into ekhona uthando la exister ikhona imshado ezoya phambi kwaNkulunkulu itholakala ingenalo ucobo ucobo olubi nje olubona ukuthi liyamhumiliate uNkulunkulu kodwa nje ubona ukuthi this is a covenant uNkulunkulu ayakhayo ngempela and then bahamba abantu bangene ezulwini ngoba akuyona yodwa yonke phela bakhona nabanye abazalwa nababonisiwe okuyiqinisa abahleli namhlanje bahleli yes kuningi ke bhuti umduduze engutholile miningi yabona imshado la ekufike khona ukuthi ngithinte itopic serious ngalendlela hey ya kakhulu izinto ezisi pain bafona manje namanje abalaleli bengitshela ukuthi kimi kwenzakala ukuthi omunye nje ngisamkhotha wathi kimi ke yazi mina ngambona lo bhuti yazi ngambona kakhumbi mina kodwa mangimbona akushongo ukuthi ngizomshada okay iyangiconfuse le ndaba yakhe futhi uthi akushongo ukuthi ngizomshada uthi mase ngithi ngiyenkonzo uthi ngambona ngingamazi okay mase ngithi ngiyenkonzweni hayibo nangi lo muntu engeke ngaphupha ngaye maybe previous weeks or months or what uthi ngithi nangi lo muntu uthi nangempela ngibona ubhuti ekhombisa interest kimi manje lokho mina bhuti into zingagcina ngingazi ukuthi ingabe wayemkhombisela ukuthi owakhe uthi kodwa mase ngimbuka angimthandi uthi angimthandi lo muntu uthi kodwa lo bhuti ngiyambona ukuthi uyanginaka uthi aze kufike lapho uyapropose athi uyangithanda uthi nami futhi ngivume kodwa lo muntu angimthandi uthi futhi lalela kaGumbi yayikhona futhi iopportunity yokuthi bengabaleka ngoba ngo2020 sisingavumelekile ukuthi sishade yonke into yamiswa kodwa kunalokho ngiyeza ukuthi lo muntu angikho kuye kodwa ngibhizi namalungiselelo ngiyalungisa usho kanjalo so ngagcina ngayiunderstand iningi balaleli into abanakho abalaleli abakhulumile ngendaba zomshado
okungenzeka nje mhlambe nami sengiyacabangela okungenzeka kube yebo wamboniswa ngempela futhi but njengoba esho nje wayengatshelanga ukuthi amshade mhlambe kwakufanele akhuleke ukuthi inkosi kungani ungibonisa lo muntu kungani ungibonisa lo muntu mhlambe ayosho inkosi ukuthi hayi uzofika afuna ukukushada ungavumi exactly kusengenzeka ngoba mase behleli uyaqala lo bhuti uveza usuyamthethisa usekhuluma noma kanjani kuye akasayithanda ingane yakhe usenje ihlukumeza ingane yabona nje useyiphatha kabi ingane yakhe ngakhuluma nje nami leyo nto ngase ngithi nikuphi wathi ba-separateile ufuna ukuthi ahlukane naye kodwa lo bhuti uthi yena akakholelwa kwi-divorce ngithi mina anjalo amadoda abusive afesana abesethi ngimile ezwini mina ngimile ezwini angiyindawo kodwa ubumhlukumeza umthatha kanjani umuntu onengane ungayithandi ingane zakhe umthatheleni ngoba ngi-100% sure ukuthi akazange akufihlela ingane waze wayithatha futhi wazohlala nawo lapha emshadweni wenu then emva kwakho uzotreat kabi ingane yakhe phambi kwakhe hayi khona bakithi so kwaba into ekanjalo ngiyagcina ngingasazi ukuthi kanjani ziningi bhuti umuntu uduza izinto la engibone khona ukuthi ezinye izinto ke futhi wena bhuti umuntu uduza ezinye izinto lapha ebandleni thina esindisiwe yes eminye imishado njengoba abantu bengahlulela nje uhlulela thina uNkulunkulu kuyiqiniso mina ngingakhuluma izolo enkonzweni ngathi mina uNkulunkulu kuliqiniso elingeliphikisa ukuthi idivorce akayifuni and imbi bazalwane idivorce imbi futhi uyofika ebangeni la ukhula khona ukuthi usho lento engeyishoyo uma kwenziwa uNkulunkulu okaNkulunkulu kuyohlukaniswa uNkulunkulu ukuhlukanisa kanjani uNkulunkulu ngokufa bese kuzothi okunye ke ngenxa yobukhuni beenhliziyo zenu ke okwabona uMose ukuthi ke manje sekufanele manje azanidesignele incwadi yesahlukaniswa ngoba inhliziyo zenu nabazalwane zilikhuni anifuni ukwakhiwa imbi nje divorce especially angiphathi futhi makuthiwa isinama assets inabantwana inemizi inezimoto inayimali inayo yonke into bese kuthiwa abantu bahlale more than 5 years bayahlukana ilethi inzondo ongayazi uzuyibona awumfisela omuhle ngikhuluma iqiniso ukuthi uzongifakazela noma nawe namuntu odivorceile more than 5 years awumkhulekeli umyeni wakho ngoba ulaphana awumkhulekeli umama lo wamshadile njengoba elaphana anikhulekelani nje ilethi inzondo bakithi so nje ngisho ukuthi ukaGumbi uyakholelwa emshadweni yebo ngiyakholelwa lokho engakuphendula khona futhi ngiyawazi ukuthi ukhona uyaphila and bayafika abazalwane besho abakushoyo kuukuthi kwesikhathi uthola ukuthi angithandi ngaleso sikhathi angithandi angifuni futhi ukuphinda into eyake yenzeka omunye nje omunye wake wanakwa impela wow kuyadependa nokuthi bazalwane upropose kanjani wemfuthi umduduzi okay uyabona uma uzosuka thina kwelethi ibandla safunda ukuthi awusuku uyele ntombini yes awusuku uyele ntombini siyakhuluma manje awusuku uyele ntombini ngoba kungenzeka kube nezinto ezingamanyala lapha enizenzayo maybe usiyamthanda kakhulu ngcininize nona indaba bethi abantu lapha ku social media iqala emishini kubalekile vele omunye akapromote bakhona abangapromote bethi ufunani umuntu kumfundise befuna mina kusuke kwakhiwa lokhu kuhlonipheka kusuke kwakhiwa lokhu kuhlonipheka ngoba ngiyakhumbula nami ukuthi after le damage eyenzakalayo kimi kwabe sekufika kimi ukuthi mina owami umyeni uyoza kimi angitshele ukuze ngikwazi ukumtshela ukuthi ngiyakuthanda noma angikuthandi angathi vaya ngapha kanti mina ngimthandi yes ebese yaphoxeka useyazi ubaba ubani ukuthi ebefuna ukaGumbi wamphoxa wasejikela kubani isekuyindaba yakhe ngoba bazana nabathuli
Yeah. Akwenzeki ibhuti umduduze enkonzweni yabazalwane. Abazalwane bayakholwa kodwa abazalwane futhi abakholwa. Injalo nje. Yebo. Akwenzeki insizwa igane noma intombi igane. Insizwa iganwe. Singezwe kuthiwa hayi njalo oqala wakho uthi uyamfuna kwaba ubani. Yeah. Wahluleka. Yebo. Noma intombi yayifuna ubani yanqaba. Yini sithola lezo ndaba kodwa futhi besiye ziye kubantu ede bethembekile. Bekumele singayitholi. Bekumele singayitholi lezo izinto ekufanele ifihlwe lezo. Ukukhomba ama disadvantages akhona. Exactly. Ama disadvantages akhona ukuthi ngiyamvumela othi akeze kimi ngithi ufuna mina. Yes. Ngiyamvumela othi akashonele ebese ngiyabizwa ukuze kuhlonipheke lento. Kungathiwa kusasa sijolile. Yebo. Cha ngokukhula kwami nasekuphoxekeni kwami ngibona ukuthi abazana abaliphatha kahle udaba. Then ngase ngithi kimi hayi no umuntu ofuna mina uza kimi. Yes. Hayi ngayithola impela insizwa webabukeli nenenibuza ukuthi ukagumbi usangashada yini cha zeza bandla. Yeah. Uyazi kukhona igama engalishoyo previously ngathi mina uyakhulekela umshado. Uyakhulekelwa bhuti umduduza umshado. Uyabona abantu abasha eningakashadi. Yes. Uyakhulekela umshado. Yeah. Kakhulu futhi uNkulunkulu ngeke azaza kurobhe. uNkulunkulu ngeke akurobhe uyokutshengisa. Kimi zonke impendulo uNkulunkulu waziletha. Kwawukuthi ngiziletha kubantu abarong. Yeah. Laba abantu abaphethe udaba babengavumelani nalokhu mina engikubonayo. Kwakufanele kusebenze lento abayishoyo bona. Hey. Uyabona uyafika enye ake ngisho nje enye nje ngisengidlula. Phela insizwa sekukholweni khona enye nje eyake yathi yafika yathi hey ngibona ukuthi ikhombisa interest impela nayi yangilandela ngezwe ngicasuka nje ngidineka. Ngize ngixoxa ntobhuti bamse abanye sebayayazi le ndaba. Ngibaxoxele ngimfonela khona ukuthi uThembu Nkosi ohlala eJimmiston. Hey phela uBrasoren so athi kade ngambona. Wathi ngiyambuka nje ngiyasho ukuthi uyagagamela uzomthola kahle usisi. So kukhona omunye ke umlaleli lapha bhuti umduduzi ngima comment othe into engiyibonayo nje kulosisi ngibona ipride. Yeah, okay. Nami ngayibona ke leyo comment. Yes. Ngathi ngavele ngathi hayibo. Pride. Hey mzalwane wami ungixolele Nkosi yami anginayo leyo nto leyo. Yebo. Sengibona ngathi nje futhi ungifanisa noSathane. Mawuthi ngine pride ngoba isona esikhulu leso uNkulunkulu angasifuni. Nesasusa uSathane ezulwini. Yeah. Wamehlisela emhlabeni. So mawubona ipride kimi kusho ukuthi kuzofanele ngempela nami ngiqale ngiyibukisise nami ngitshenta angiyihlole. Kodwa mina kwesinkathi ngiyibuyisela kuwe ukuthi lokho okubona kumuntu kukuwe kahle. Oh yeah. Esikhathi ubuka umuntu umbuka ngesole kahle uma ubuka umuntu uyayitshela kusuke kuphuma kuwe leyo nto leyo. Yeah. Ngani omunye nje khona omunye wakwa comment lapha wathi lo sisi another thing engiyamthanda mina. Uya understand? Angithi uyambona ukuthi lo muntu ngithanda kangazi. Yes. Angazange ngimbingelela ngazange ngibone ngishe moli kodwa uzwe uyangithanda. Yes. Immediately mayibhala lento ngiyifunda ngavele ngaconnecta kuyena. Ngezwe nami ngimthanda ngingamazi. Yes. So ke in other words lokho kubona ngumuntu ilokho kwakho. Yeah. Ilokho okukuwe kahle. Yeah. Ngani mina ubhuti umduduzi ngangakhula nje ekukholweni kwami nasemcabangweni. Uyazi kukhona abazana abeke bethi ekubuke nje kujudge. Yeah. Athi ubhuti umduduzi uthi insizwa ekholwayo. Usho ukuthi akajoli nje yena. Yebo. Hawu uNkulunkulu egcwele leyo. Unamanga. Akajoli nje. Hawu ugcwele nje lo nkulumo. Mhla wahlukana nesono sokujola wena. Ubona bonke besingile ngisho nabajolayo enkonzweni.
I'm telling you because ofike kuwe injalo vele ofike kuwe ufika ukutshela ukuthi uma usula kuKristu akujolwa nangempela bonke uzobabona bonke webhuti umduduze endlini yokukholwa bengajovi babuka ngalelo once wantshontsha waba nomakhwapheni ukholwa bonke ubabuka ngeselifana naleli lakho exactly hayi injalo nje emlaleli wami omuhle mawuthi ngine pride lewo ibonayo ila kuwe wena Geza once wasusa lezi inkophe noma lenkungo elayo yokuba nepride uzombona ngeso lokholwa ukuthi cha anginayo ipride anginayo omunye wakhuluma ngeyibuko nje ngisakhuluma nje impela ngiyithinta wathi ngoba phela nijovi nifunane ezibukweni kuma glasses bakithi hey bazalwane yekelani ukwenza leyo ndiyekeni bazalwane kuningi ngeke ngisaphendula but ke into engayikhuluma uzenenye uyazi bazenenye into engayisho lapho umduduzi yebo mayifika lensizwa ngavele ngathi nje uyazi into engayithola kanti hey uyabona uNkulunkulu mlaleli uma insizwa ifika kuwe yes izothi iyakuthanda angithi mina sengivulele le ndlela ethi angisafuni bajikele ngalabo banamanga umuntu akangiqonde mayengithanda uzobaletha vele usathana ngabe ubalethwa usathana noma balethwa uNkulunkulu ezokulinga nawe ukuthi ngempela uzoma yini yes ezeke lo mzalwane cha umzalwane uyakholwa ngu-undermine ukukholwa kwakhe uyakholwa nje usekhulile futhi nje nange age ukhulile futhi useke waganwa and then mina ngazi lutho nge-marital status sakhe angazi nix ukuthi kwakwenzakalani kodwa ngabona nje nawo nalini isizwe lokho ithanda ukuthi masise inkonzweni ithanda ukuzohlala ithatha isitulo ihlale lapha ithanda ukuyithola crowd le engekuyona ithanda ukuba kwi-cycle yami yes ngiyambona lo bhuti lona hey uyabona lokho kucikeka bhuti umduduzi ubokubamba kwesinye isikhathi ungakuthathi nje kancane uma ngabe kukhona intombazana ekulandelayo noma owesilisa lokho ekulandela ukuthathe kancane nje wena ukuthathe kancane awuqale uze ukuthi ama feelings akho okuqala nje how did you feel yes nje eqala ukuyenza lento ukuthi akulandele yes ibambe uhambe nayo lento ngibuka ke manje esikhathi esondela and then ethanda ukuthi nje la ngikhona fanele abe la and then mina ngezwe ngiba nalokho cikeka nje ukuthi why lo bhuti always ula always ula la ngikhona ngibona nangu ethanda nokumbingelela baningabi ngosabantu la sikuyi-funeral baningi abayini ebone mina you understand yes kunake lokho hayi ihambe lento hayi ngibona umuntu usenamanamba ami angiwazi wathathaphi sengibona uyangifonela iyashesha le ndoda and then ngivele ngicikeke nje yabona ngicikeke ngokushesha ngizoje ngicikeka nje ngizongicikeka nje engicika nje ngizwe ukuthi hayibo yini ngempela kulo bhuti ngicikeke hayibo hayi ihambe nangumuntu usengivusa ekseni good morning hayibo i-serious bo lenciko iku-fast lane impela hayi nange siqala ufuna ukuthola ama-details ngami kuthi nje later nyana maybe after 3 months to 5 months somewhere there kuthiwe athu umfowethu ohlala eJimmiston lo ngikhuluma ngayo uThemnkosi akahle akasaza lo mama ukuthi mina ngithi ngikhula nabafana so masikholwa abafana basenkonzweni nje abangabazali abaphendukayo abafana obhuti bambe beshumayela kakhulu yes kuphenduka abafana beze ekhaya bezohlala ikhaya lakithi belinokuphithizela nje so sigcina ke sisifana abantwana bomuntu nalabo labafana laba ngoba nje ngicabanga ukuthi ngimishiya ngo3 years so ke uyangitshela ukuthi hey semngcwabeni kushone unkosikazi kaSorenso usho lo bhuti bhuti Mduduzi oshonile ubani uye lo kushona unkosikazi walobhuti kusho ukuthi lo bhuti esikhathi eqala enamathelisa nami
kusho ukuthi usiyambona unkosikazi ukuthi uyafa. Oh bakithi. Eish. Hey. Angithi ke manje yayisiyabuya lento ngathi mina ngizwile man kwelika moya. Yes. Ukuthi kukhona izinto eziklashayo la. Yebo. Oh bekuyilento. Yena usembulela unkosikazi. Wamncwaba. Wabona umfazi emva kokufa kwakhe. Awubazalwane. Bakhona namanje bakhona uthi uye yedwa. Bakhona namanje ngoba ngikhuluma nje bakhona sebebonile ukuthi indoda iyafa okanye usebona ukuthi umfazi uyafa. Usiyaqala useyigudlisa kosisi laba bangashadile lapha nenkonzweni. Usembulele wamqeda. Awubazalwane. Yeah. Ngezwe ngigcwala ulaka. Ngathi mina hey abazana bayedelela. Laba babakholwayo. Eish izinto ezizenza zivele zibe zidlula abangakhona. Ezinto ezenzakala lapha ekhona idlula abantu abangakholwa. Hey. Yaqhubeka lento ngezwe kuthiwa hayi umisile somewhere. Uzoshadwa futhi ngambongela uyakwazi ukuthi ubongele umuntu ubone ukuthi phakathi enhlizweni kuclean. Hayi anginandaba nje naye. Wangisendela ivideo ngicela ukuthi ngavuswa ngangilelele mina ngavuswa ivideo yesimem invitation. Yabona into wangesi invitation wakwefuna ukungibhampela angitshela ukuthi ngoba wena ungichomelile. Nabuka ke namhlanje ngikuphi. Ungavele ngasonde yabazi labo Popeye abaready laba aberokwe ready lapha kwiphone. Ungasenda bona ngathi siyakubongela ngoba ngikhuluma iqiniso kwakumhlophe enhlizweni. Yes. Nokuthi kwakungicasula nje ukuthi ungempela usumbulela umfazi wakho. Wazo wamncwaba wasubona intombi ongathi uyayishada. Hayi unesikhathi sokudlala. Hayi bakithi. Unesikhathi sokudlala. Uyazi kwenye inkathi yazi but umduduzi iziningi izinto ezenzakalayo. Omunye nje yazi omunye hayi wangibona la ku TikTok. Oh. Balandeli ngine TikTok bakwethu ningilandele. Yes. Wangibona la ku TikTok hayi ngambona lo muntu uthanda ukukhomenta ikakhumbili iqiniso levangeli lelo. Iqiniso levangeli siyabonga. Yeah. Hey. Kuthi ngelinye ilanga I explain indaba yakhe. Hayi mina ngineminyaka ewu40 wathi una 42. Or 44 angisazi ngineminyaka u42 44 ngisindisiwe ngashona labazali ngihlala emishini bra wayisho lento yakhe wayeseqede lapho wasisenda ifoto yakhe. Oh bakithi uyazi webhudu umduduzi wakwabuka ifoto wanyanya. Yeah. Wanyanya. Eish bakithi. Wavele nje kwathi nje xifi. Wayidelete ngokusheshsha. Ukuthi ngathi ngaba akayisendanga. Ngathi nje akangaba akayisendanga. And ugqoke kahle udecent ushaya isudu faka utie ugqoke nje impela nje njengabafana vele abasindisiwe. Kodwa wanyanya futhi ayithi mubi awanyanya. Yazi ukuthi nje leyo feeling inento ethile ikhombayo. Oh yes. Ngiyakuzwa. Wayizwa nje lento yokuthi wezwa wanyanya nje wezwa wanyanya. Ungakignore lokho. Kanti kuzothi mangibuka enye podcast. Hayi nje edile ngabazalwane. Kuzokhuluma ingane yakwabo. Alright. Izothi akasikhulumise ekhaya. Cela ngingenele icela intervention kwi-podcast. Athi mina ngiyambonga uNkulunkulu. Yeah. Mangithi kubiza ubani lapha kwi-podcast mangithi hayibo ngiyambona lo muntu. Lesithombe ngiyasazi lesake sasendwa kimi. Yebo. Ethi usindise kanti uhlupha kanjena ekhaya. Umlwiselana lo dade wabo uzele. Awu. Okay. Uzele ubaba wengamfuni ozala ekhaya. So ngimile ke lapha ngimele ikhaya lika baba. Naye akasamfuni. Hawu bazalwane. Udade wabo. Lento ngixoxe noba omncane wami ungumpostoli ebandleni lakho usho ukuthi une ministry la eMpumalanga. Ngixoxela bamncane ukuthi bamncane yazi kunento enje. Yes.
athi bomncane mntanami mina konke kwenzeka kwaba nentombazane efunwa ngomunye ubhuti enkonzweni uthi wathi engifonela lo bhuti ethi baba ngibone intombi lapho uthi yathi insizwa isayi explain uthi ngezwe ngenyanya ngaze ngajuluka yeah uthi ngathi mina ayibo yini indaba ngiyenzelani lento kwenzakalani uthi kanti ngizozwa ikendela zalo mfana so in other words ngithi unga ignore lento enyanyayo yes uNkulunkulu usuke ekukhombisa ukuthi akusiwo wakho lo esikhathi kwenzeka lokho kwenzakalayo kimi ngimncane yeah njalo ngiyagijima ngiyobuza uma uSamuel engalazi izwi likaJehova lifika kuyena kunomprofeti uEli alele naye kulendlu yes uma uJehova ekhuluma ethi Samuel uSamuel wenze njalo uyezwa izwi elimbizayo yes ngenxa yobungane ugijima yakubani yakumprofeti uEli yebo uthi kunezwi lingibizayo yes awukazange uzungibiza sengilapha emprofeti njengokungibiza kwakho thambo lala ndodana ngazange ngikubize yebo lithi iBhayibheli ukwazi kwabakathathu yes embiza maqede ephika ukuthi angazange ngimbize ngoba ingane iqonda kuba umuntu engilele naye lapha endlini umkhulu yes kuphela akekho umunye khona okusho ukuthi uma ngizwa igama lami libizwa uye yes so ngamanye amazwi ngangakakwazi ukukhuluma kwakhe uNkulunkulu uma ngidukiseka yes manje ngamanye amazwi ebalaleli noma ngabe uyafika sengaqonda ukuthi ngingafela kuwona ngoba ngiyamazi ukuthi ungibizile and izwe engilizwile lingibizela kule ndlela elikaJehova and ngiyalethemba awu amen hayi wayichaza nje kahle futhi siyabonga abazalwane yebo izwakala kahle kabi yeah inkinga lento yokujaha thina ukuthi sigxeke abantu yazi ngesikhathi sisavumelekile ukushumayela ezidimeleni nganginokhamba nje nezinye izinceko esasivangela nazo ezayishaya kakhulu lamantombazana la athengisayo etradini yeah until wathola umsebenzi la ezo driver khona ebusuku epatrola kule era patrola kuyona useyangixoxela ke uthi hey ngagibeza enye lamantombazane ngiyibona xayekile ebusuku uthi ngase ngiyibuza uthi yazi the way yangixoxela istory sayo ngakhona ngasho ngathi nami kube bengikwi situation yayo nami bengayenza lento Nkosi yami and uthi manje hey ngendlela bekade sibashaya ngakhona sibagxeka sishumayela sishumayela singazi ukuthi abantu badlula kuphi ngifuna ukuthini ngithi into uma ungakangeni kuyona ungakayazi angisho ukuthi ngisenze excuse la but nje khona into yokuthi uma ngabe ungakayazi ungayigxeka kakhulu ngoba indlela le yebo until uzwazi yebo and laba abangene khona owashumayela kahle wathi uJehova esimkhonzayo akabavumeli abanye ukuthi bangene ezimeni abanye uyabayekelela ukuba bangene kuzo izimo yes kodwa usenguye lo nkulunkulu ofaka abanye ezimeni abanye abakhiphe yebo so ke vele nami ngangiyibuza ukuthi Nkosi bengikwenzeni ngukhonza kahle kangaka wayengethembile ngoba umunye kube wangena kulesimo engangena kusona wayengathatha ushevu ayidlise yes kufakaza enye intombazane sisenkonzweni bhuti umduduzi indaba yomshado balaleli ungayithathi kancane ijulile yes iyafakaza ithi iyayithanda ukufakaza mayifakaza ithi ngiyintombi nto esihlukene nesono uyazi ukuthi uyamazi ukuthi uSathane uyayithenga insizwa ingayithandi intombazane hey futhi ngambona umuntu uSathane amanyala uSathane kakhulu uyazi wenza insizwa yazo propose lentombazane yayishaya inkomo ezaphelela yafaka izibizo yenza nembathisa abantu basemzini yonke into yahlelela yaplana insizwa yaqeda mina ngikhulumi
ngestory engasifunda encwadini okanye engasilale kwi-podcast. Ngikhuluma mina ngomzalo nowangifakazela ngikhona enkonzweni kwi-conference. Ifakaza ingane ikhala inyembezi. Ithi waqeda lapho wangilobola kwaqeda ukuthi kwabamnandi kwaqedwa futhi lapho kwabhukwa kwahanjwa kwa-honeymoon. Bakithi. Sahamba kwahanjiwa kwa Cape Town kwabhuka indawo. Angithi phela uyazi ukuthi uyolahlekelwa ubuntombi bakho. Insizwa yangalala naye. Hayibo. Yangizwana? Yamangala intombazane ukuthi kwenze njani? Yekuthulela nje insizwa kwaze kwasekuseni. Hayibo. Yaqede lapho yaphuma yaya baye ebishi bayo olwandle bayobuka babenzani bathatha izithombe yangayingena yokumthinta. Yayisibuya babuya futhi babuya ekhaya. Yes. Abantu bayitshela ukuthi hayi ubuntombi bunjani buphelile. Buphelile. Naku sobuyana kwa Wayeseyamtshela ke wayesethi ke cha. Kahle kahle ngikuthandi. Hawu. Benginyanyiswa lofakazi bakho. Yo. Lobo buthi njalo ngiyintombi into. Ngifuna ukukutshela ukuthi awubalekile kubo bonke. Uyakhola lo muntu. Yo. Ungenza leyo nto ukhipha inkomo, khipha ibizo, ungalali nengane yabantu uyishade. Maqeda ubukuse ngayo. Akusekho ukukhola. Ngiyacabanga ukuthi nalengane kushuthi ngabe kushuthi sifundiswe ngoba khona labo mama bakhohlakele wena manishada ningama virgin maningazi ke nini ningazange nishade ni ngama virgin. Niyafundiswa kuthiwa hayi ungamangali makuthiwa uyakuthinta kanjani. Nawe bomthinta. Cabanga ukuthi intombazana shuthi yalinda ukuthi ithintwe yabona ngingathintwa yamfundisa yona. Shuthi wasusa isandla nje umfana ngokuthi uyayazi yena ukuthi mina kahle kahle eyami into ila. Yo. Hey naye lo mfana kodwa. So ngamanye amazwi akuyona yonke imishado enoyishada ekaNkuluNkulu. Eminye ikulethe kuSathane izokuthatha iyokufaka ekufeni kwaphakade ikususe ekuphileni. So ungalokhu nje ucelebrate uma kuthi uyakhethwa uyijenti umuhle. Cha umuhle. Uyijenti ungcono kwabanye awungcono kwabanye. Eminye ize ukuba izokuthatha ikufake ekufeni. Ikushintshise icebo likaNkuluNkulu. Othohlabelela ukuzicebo lakhe lifezakale. Amen. Hallelujah. Kukhona ukuthi abanye bashade kungenxa yecebo. Kukhona icebo okufanele lifezeke. Oh yes. Kukhona ukuthi abanye bashade kanti sekubhidlika komsebenzi kaThixo. Oh. Hey yazi mawusho kanjalo engathi uthi uma ngabe nje usungena emshadweni yazike manje ukuthi sekufanele ihlala ukhuleke njalo. Kunokubulokhu uxhoma nje uthi hayi mina ngishadile okungcono nje uvale uyivalela umlomo udle nje ngomkhuleko right through ukuze ungeze ukuphuma ecebeni. Kuze ungeze ukuphuma ecebeni. Kuze ungeze ukuphuma bhuti umduduze ecebeni. Yeah, hey. Kukhona izwi nje engithanda sivule lona. Yebo. Amahubo Psalms 150. Sofunda nje ivesi eli1. Sithi masibheka sibuka indaba yezwi. Ngoba konke kuyisisekelo salo. Ngithande nje leli vesi Psalms 150 verse 6. Ivesi nje eli1 ethi konke okuphefumulayo makudumisa uJehova. Hallelujah. Amen. Konke okuphefumulayo makudumise uJehova. Oh yes. Konke. Yes. Izihlahla, izilwane, abantu konke okuphefumulayo makumdumise uJehova. Kufikelelo nje izwi izolo ngilala. Angilazi ukuthi nasekuseni futhi ngakhuleka phezukwalo. Ngathi mina hayibo konke okuphefumulayo. Omunye umuntu uzothi izihlahla iphefumula kanjani? Ziyaphefumula izihlahla. Ngoba thina nazo si-change ama gases. Yes. Thina i-oxygen is sufficient kithi noma is very important to us.
Yes. And then kuma plants ucarbon dioxide ubalekile kuwona ama plants. So when we exhale ama plants ayawuthatha. Yes. Ama plants abese release uoxygen uze kuthina. Ngamanye amazwi siyaphefumula nazo. Konke okuphefumulayo makumdumisa uJehova. Oh yebo. So silapha ngenxa ukuthi sizomdumisa Yes. uJehova konke okuphefumulayo. Umbuzo wami ke uthi ke lona odumisa okuphefumulayo ebephefumula naye. Ukuthatha phi lento ayithathayo? Ngoba yonke into ephefumulayo idumisa yena. uJehova. Iletha udumo uNkulunkulu. Yes. Sathi thina sishintsha oxygen nawe sashintsha carbon dioxide sibakhipha sifaka oxygen. Ngase ngidumisa wena mina. Ngiyithatha phi lento? Yeah. Awu amen bazalwane. Yeah. So nje ilelizwi nje engijulile nje ngathi Nkosi sami konke okuphefumulayo ngabuka ngempela ngaze ngajula ngathi mina ngishihlahla uNkulunkulu fanele zimdumise imvelo mayihlabelela athi imvelo yonke nayo iyakhothama yiqiniso ngisho imvelo fanele imdumise. Awu amen. Amen. So nje bazalwane ilokho nje ukuthi Nkosi yami indaba yami iyaqhubeka. Ekuthenini ke nakho ngagcina sengisho uMduduzo ukuthi wabuphela umshado wami emva kokuteta. Yes ngiyakhumbula. Yes sakhuluma ngokuthi inkosi iyangivakashela angithi mina ngikhonze bandleni elingayi kudokotela. Siyakhuluma lokho ukuthi nali ibandla lami alijovi akuxukuzwa ngikhulelwe for 9 months angibona idokotela angiyi eclinic ngiyoxukuza kuye kuthiwa abaxukuza abantu mabekhulelwe. Yes. Angikwazi mina lokho. Ngenxa yebandla engangikhonza kulo nenkolo engangikhula kuyo ngaleso sikhathi. Yes. Angisho ke mina khona abanye beke basho bathi udokotela kaSisi so angazange ngize ngubeke ngiyacela ukuthi abazalwane balalele angishongo namanje futhi angisho ukuthi udokotela uyisona. Yes. Mina la ngangiphenduke khona. Mina la ngangifundiswe khona. Yebo. Ngangazi ukuthi uma wayinikela kuleli bandla wafa. Akho dokotela kubekwa izandla phezulu kwabagulayo basinde. Nangempela besibabona vele bebekwa izandla besinda. Ngakholelwa kuleyo nto engiyibona ngaleso sikhathi. Yebo. So ke uma ngabe uzothi wena kimi namhlanje kagumbi udokotela akasho lutho. Angazi ukuthi ngikuphendule kanjani ngoba mina ngikhuluma ngenkolo yami eyangikhulisayo. Yes. Namhlanje mina ngikhuluma ngezolo lami ukuthi izolo lingikhuliseke laze la ngibeka la. Namhlanje awungazi kwesingathi ngikhulile sengibonile ukuthi hayi no man. Sesifundile kakhulu ukuthi no odokotela singabenzi oNkulunkulu. Kodwa asinaka asabe consult iya kudokotela. Yes. Uma uzwi pain hamba be worried about iba curious ngempilo. Yeah. Hamba ubuza ukuthi le pain ngabe ikhozwa yini? Impela. Kwenzakalani? Lokho uzokuthola kudokotela. Angeke ngugxeke ngalokho. Mina ngaleso sikhathi kwakunginelisa lokho engangikwazi ngaleso sikhathi futhi kwangiphilisa ngoba nakho namhlanje I'm still surviving. So ke bazalwane nansi enye into ebalekile uma ngabe uzongena emshadweni. Yes. Thina mina ngithi ngishilo ngathi bazalwane ngiyakholwa ngimncane angazi lutho indaba zemshado. Ngiyaphenduka na insizwa ithi iboniswe mina. Angazi nix angazange ngikhulekele nento yomshado. Yes. Nazi izinto uyabona njengamanje ukuthi ubuncane bami nobudala bami manje akusafani sekuyasho ukuthi manje mina odlulile imeni lo phili lo kagumbo ohleli la odlulile imeni. Yebo. Lo kagumbo waqala lapha yana ebengakadlule imeni engakafiki futhi kuzo. Yes. Ngikhuluma ngani? Nazi izinto angithi yabona manje sengikupha ama advice ukuthi nazi izinto ofanele uyiqaphele mazoshada. Kakhulu. Mina mangithi ensizweni ayiyo check igazi ngafana noSathane. Ozothatha ibandla lisesibhedlela la singayikhona. Bakithi. Kwakulwazi oluncane enganginalo ngaleso sikhathi. Yes. Akusisi isono leso sokungonanga lapho. You are concerning about life. Yeah. Uma wenza lokho wenza a wise uthatha a wise decision yokuthi akwenziwe ama blood test
Yes. Cause ucabangela kusho ukuthi lo muntu lo omthathayo ucabangela impilo ukuthi impilo ke izosithatha isibheki sephi ngoba one ucabanga ukuthi nizothola abantwana. Uma ngabe kungenzeka ukuthi oyedwa phakathi kwenu unegciwane, fanele nicabanga ukuthi okay fine, ngiyamthanda. Yes. Regardless of this status, Yes. mina ngiyamthanda. Asicabange manje ngelife, ijena yelife. Ukuthi izosibeka phiki. Yebo. Yiziphi izinto ekufanele sisebenzise ke thina emshadweni wethu Yes, kunjalo. ukuze sibe nabantwana abantwana bethu bengabi nalesi sifo. That's a wise decision Yes. okufanele uyithathe. Esikhathi mina sengihlehlisa ke mase ngushilo kubazalwana ngithi ngibona ukuthi nginobungane. Yebo. Mabethi ngithatha ibandla ngilisa esibhedlela engenze into engazange ziyenziwe lapha enkonzweni. Ngayibona ngusathane. Yeah. Emva kwalokho ngaxolisa. Yeah. Ngathi mina ngiyacela abazalwane ngisha amarizathe engasawalethi lo muntu. Uyayibona nithi ngangiyifaka engozini engakanani Yo. ngaleso sikhathi. Sengiyahamba ngiyibandakanya nalo muntu Yeah. onengane ezu2 ebekade ifihliwe. Angibaza abantu besifazane alale nabo ukuthi istatus sabo besithini ngaleso sikhathi. Uyayibona ngibeka impilo yami engcupheni ukuthi umduduzi Yo. ngenxa yabantu abadala. Yesh. Yebo. Emva kwalokho mase ngibona ukuthi okay kuthiwa ngikhulelwe manje. Ngiyakhumbula ngise university. Into yokuqala kimi yafika athi angihambe ngocheck igazi. Yebo. Ngahamba. Ngangikhuleke phakathi ukuthi ngiyamaza umuntu ozothiwa ungithelele uma ngiyithola nginesifo. Oh yes. Kubalekile ukuthi ungahambulala. Ukuze wazi ukuthi ngiyamazi ongithelele ukuthi ubani. Yebo. Ngahamba lathi inesi liyangichecka sasine namanesi ethu ke e-university ukuqashwa wamanesi ethu abasinakekela nje masikula. Oh yes. So ke mali ngichecka ke nesi liyangibona ngaxoxa nje mina ngixoxela uyabuza uyazi ukuthi ukhule ngithi yes ngikhulelwe ngiyangizwile. Okay yini wakhululeka kangaka indaba mathiwa nje ithi mathi sathi boom uzothi ngathi into engenza ukuthi ngingabi worried ngiyamazi uyobe ngithelele. Oh yeah. So ke ngiyazi ukuthi mangiphuma ngivala umnyango la ngiqonda kubani. Yes. Wahleka unesi. Ngisho ukuthi leyo nto le i-right ukuthi umuntu umcheckise because we are concerning about life. Injalo. Enye into engazange ngize ngiyenze. Angithi ngilibele phela ngishada ngimncane. Angazi nix ayikho into anihambi nala ama counseling ukuthi masenzongena emshadweni ingathi beningakhanselishwa kukhulunywe nani bra kwazi wane emakhaya. Yes. Nayinto yokuchecka ama financial status. Oh. Ukuthi lo muntu ozomshada umi kanjani kwezeyimali. Ibalekile mlaleli ngiyazi ukuthi omunye akazukizwa kahle. Ibalekile leyo nto le ibaleke ngani? Ibaleke ngokuthi ubhuti umduduzi maye nezikolodo. Yeah. Afike ayithatha intombazane automatically izongena intombazane kuleli gama lakhe elingcolile eli blacklisted. Angithi abazana bayithanda imishado yokuthi okwami okwakho okwami in community of property. Ayenziwa lento ekholweni ukuthi wena ushada okwakho okwami. Ayikho lento bayigcizelela kabi ke le nto le bekhohle ukuchecka istatus somuntu. Yo. Angazami mina ngize ngikuthole lo thuba ngoba ngangisalibele kakhulu lapho. Kwenzakalani? Yeah. Kuyalotsholwa ke ekhaya. Ziyakhishwa inkomo. Uyayibiza ubaba ayibiza ngicabanga ukuthi wabiza u12. Yes. Kwasethi ubaba angazi wathi ucela belethe noma 8. Ezu4 zingene kwi-furniture. Kusho ukuthi akayithenge yena i-furniture. Yes, All right. Zize ke lezo 8 ehamba ngamasondo. Wekusho njalo emakhaya kuthiwa ngahamba ngamasondo. Abanye bethi ezoboya. Yebo. Ngilotsholwa ngamna ngemali. Ngalotsholwa ngeenkomo saqhutshwa zalethe ekhaya. Yebo. Kwalilizelo. Hayi. Sekufanele ke manje kuthengwe ke phela manje i-furniture. Ngale the outstanding. Yes. Yelobolo. All right. Bese khona kubhuti esasikhonza naye. Iwayihlakaniphe ngalendlela yokuthi angcwebe wabo ummeli indlela ayihlaniphe ngayo. Ubhuti wakwaZungu ekhaya kwaNongoma. Yeah. Wayesebenza e-furniture shop.
wayesiza kakhulu abazalwane nje lo muntu lo. So noma ngabe uqualify kancane ukuthatha kodwa uzokwenzela ukuthi uzoqualify indlela ehlaniphe ngayo nje nokuhlakanipha nje kwezinye izinto nje ukuhlakanipha wayiphiwe nje ukuhlakanipha. Kuthi ke makwenzakala lokho ke sekufanele phela manje ithenge ukufurniture ubaba unento ukuthi ubaba uyindoda omzulu unento ethi before ingane yami ishade ngoba ngishila inkomo zami ngithi angiyibizanga zonke ngathi ifurniture izothengwa uyena ngifuna ukuyibona ifurniture ukuthi ithengiwe before umshado. Yebo. All right, kuqalwe ke ama arrangements ukuthi fanele furniture shop ayofuna ke manje ifurniture. Yes. Hayi mayechecka ubhuti uZungu athola ukuthi igama lakhe wathi maye ngifonela bhuti umduduzi Nkosi yami ngangaba ne trauma mina kulezi nsuku. Eish kwakukubi impela. Angifonele ubhuti uZungu athi kimi wemntaka ma ngithi ke mina yebo bhuti athi igama lalobhuti libolile. Yo. Icomputer lokithe nje red. Wayibeka nje kanjalo. Wathi libolile. Eish. Ngathi mina usho ukuthini? Wathi ngisho ukuthi ayikho into engathi uyayithatha la qualify ukuyithatha. Bakithi. Ngathi mina manje kuzokwenziwa kanjani? Yeah. Wathi kubhuti no into engicabangayo wena igama lakho li clean yeah nele ingane zakini ekwelamayo lalela njalo ish ayibo mina ngisebenza nje angithi uyangazi ngise university angisebenzi nje mina athi ngizoqamba manga la uphethe phela lapha vele ngizoqamba manga ngithi vele ekhaya kini benidayisa ama idini amalokho ama blocks sithini sithi ama blocks ukwakha yebo so kubhuti wami omdala wayidayisa kwakuyibusiness lakhe lelo wabuya waseliyeka nje kodwa kwakuyibusiness lakhe nje kwakwazi nje wagumbi kudayiswa ama blocks uthi ngizothi ke udayisa ama blocks yes and then lo omncane lokulamayo sithi udayisa unebusiness angazi wathi kuzoba ibusiness lani lo mncane ongilamayo ukuze kuphushwe igama lalobhuti aqualify. Okay. Isithenga ubani lo furniture bhuti mduduzi sekuwe ithekile izothengwa yimi mina futhi ongasebenzi okucaca ukuthi uma ngabe fast forward manje ingqondo ubani ozobhadara ekupheleni kwenyanga kuzobuzwa wena angithi kuzolokhu kufonelwana nami yes yo yingakho kwesinye isikhathi omunye umuntu ethi lo sisi unokuyitshela ngazi ukuthi une pride kanjani izinto engingene kuzo ziyangenza so quickly ngibe emotional yeah ngibona ukuthi ubuwula obafanele buphathiswa abantu abadala ukuhlakanipha okufanele kuphathiswa abantu abadala kodwa kwathatha ubuwula banikezwe ingqondweni zabo hey bangakwazi ukumprotect entweni eningi nje bebulala ikusasa lami hey bakithi listen uma ngabe sesiyithatha ke le furniture okolotayo lapha na ubani uphili uyakolota nalo ngilamayo uyakolota yo lo fanele akhokhele installment phela kuze kuclineke igama lethu guess what ingeni furniture izeke nangempela ifakwe endlini ke ubaba mayifika kuzobona ifurniture eyibona ubaba uya confirm impela ukuthi hayi bayithengile ifurniture umntana mona ifurniture leyo furniture vele sesiyazi ukuthi kusiniswa amagama ethu yes hoping that ukuthi nami bazobhadara yebo all right fine ubhuda ngithi uyasebenza bebeqambile manje ukuthi iphoyisa sengitholile ukuthi okay he is not a police all right kodwa kuyasebenza lo msebenzi awusebenzayo yep and balaleli nansi into efuthi engifuna ukuyicacisa khona omunye owathi ubhuti wafela ukuthi nje shutha kana lutho no yep nami ngangenalutho nami ngangenalutho ngangiseyingane ngangeke ngifuna umuntu onotho and baganiwe ubhuti bambhuti wami first born ngama iganwe ishumayelela yalotsholelwa abazalwane yagana futhi ingane ephume emzini orich
Yeah. bazi kamhlophe ukuthi lengane ngoba beyiganisa le ndodana yakwaGumbi ayisebenzi. Yes. Ngokuthi abafana bakithi angithi ngamanye amazwi nginama mentor abantu engibabuka ukuthi indoda noma ngabe ayinalutho kodwa iyazama. Yes. Yeah. Mina ngake ngalala ngingadlile kulomshado ka1 year. Ngalala ngingadlile ngenxa yalokho. Hayi uthi wayefela ukuthi akanalutho. Wayengakwazi ukuzama. Yes. Yes, njengendoda sukuma ngithi phela manje usuyikhombisile wena esikhathi uqala nje i-steps sokuthi ufuna ukugana yes. Kusho ukuthi wena amaplate la ekhaya ebekade ephakwa ade u4 manje ngoba usuthi uyagana uthatha imember yomunye umndeni uyiletha la ekhaya amaplate asezoba mangaka 5 azoba u5 yes take a responsibility yale plate less 5 yes. wena ulilethile kunjalo hayi ukuthi wafela ukuthi akanalutho mina nje uyabona ngiyasebenza ngisebenza government ngingamshada umuntu oyisecurity uma ezokwazi ezothi uhola u10,000 athi uhola u10,000 angizwani athi uhola uma ekwazi ukumanage u10,000 wakhe ungadlula lono wami lono le yami mina engiholayo yebo kunjalo ingayidlula nje uyabona khona abantu abakwazi ukumanage imali ngalendlela it's not about ukuthi umuntu akanalutho yes. It is about ukuthi how you handle your life yes. uyibamba kanjani impilo yakho nguzwa kahle angithi esikhathi ke manje sekuthiwa ke asathenike le furniture sesiyayithatha ke manje nomntana kithi mayifika ke lapha ni furniture ngithi yakhokhelwa only 3 months only 3 months but umduduzi mayikhokhelo only 3 months uyekile umsebenzi phela mina mangishada uyeka umsebenzi lo bhuti mina ngimaze sebenza ngise university leso sikhathi all right ukhokhela umama nobaba ngoba ubaba wakhona waye ade sebenza kahle ubaba wakhona esebenza nje noma ngasashonga ukuthi wayesebenza kuphi kodwa nje wayesebenza kahle ubaba wakhona wazo retire khona futhi ngithi ukuretire masuyohlala phansi uthatha ipension yakho uyohlala phansi ehola imali esemsebenzini nje yes wayene umuntu uyoyinemali so wakhokha naye u3 months wakhatha ngoba phela bemkhokhelela ukuthi uzothi kulo 3 months ebefuna namatoho bebewathola babesiza nje abazali angimazi noma wafuna noma kunjani kodwa umsebenzi wawuyeka hayi ngoba uphelile yes wawuyeka wathi kusekudina ngazi ukuthi ufana nokuthi uwaste imali mayigibela okay so ngokusho kwakhe wathi uwaste imali mayigibela ngoba wayihlala ezola shothi ubona ukuthi uspenda kakhulu ubona ukuthi uspenda kakhulu imali yalahleka so ugcina engasazi ukuthi usebenza la ini mina into engeke ngicabange engeke ngisho manje ngeke ngithi eGoli mina ngazosebenza ngoba ngazosebenza eGoli ngizoqasha noma kuphi yeah isikhathi ngisaqasha ngizokala phela umuntu uduze ngiyakuzwa ngangitshele lokho nje ukuthi okay ngizofuna umsebenzi eGoli uma ngabe iposter ingikhomba ipost ingikhomba eJimmiston ngizoya khona yebo uma ngabe ingikhomba eAuckland Park ngizoya khona so anginayo indawo la because number 1 ngisarenta yes ayikho indawo engiyibiza ngekhaya ngoba ngiyarenta so mina ngabona lapho nje ukuthi ushodeke ekufundisekeni ukuthi bengasukuzola kufanele usondele emsebenzini angithi futhi usunomfazi wena sondelele emsebenzini kunokuthi uvesana nje udampe just like that uvela uthi ngiyayeka mina emsebenzini ish so ke esikhathi bebhadara laba abazali babhadarela ukuthi akathi kulo 3 months enjani uthola umsebenzi ebese yayiqhubekela installment akhokhe yes yavele yayekwa kanjalo kuyinto ke kwangakhokheka ngenze njani ke ish la ngcola igama lami la ngcola igama lengane yasekhaya angasebenzi nokusebenza safunda ngaleso sikhathi ngisase university ngaleso sikhathi uyabona omunye umuntu mayengazi impilo yami yamosheka yamosheka kakhulu khona omunye umlalelo kwathi kusho ukuthi uyabona nje uSathane wazothengwa ngiyamfakazela ukuthi ngacelwa
Yabona uJobe mayecelwa Yeah. kwaba semini. uSathane waqonda ngqo kumnikazi wakhe wathi ngifuna uJobe Yebo. akabizanga ukuthi ngifuna bani waqonda ngqo ukuthi ngifuna bani ngifuna uJobe mina Hey. then uNkulunkulu wenze njani wamnikeza wasethi nje ungishiyela umphefumulo wakhe Yes. Oh, hawu amen amen. uyabona ke manje sengingcolile igama ngise university Oh. ngingcola igama and then ngine trauma ke phela lapho ngilomshado engakwazi ukuthi usikhathi sini then hey yazi bazalwane kwakunzima Yeah. kwakunzima yabona mangibuka la ngiphuma khona ngivele ngisho ukuthi na if uNkulunkulu ebengenami ngabe ngafela endleleni Yo. Yo. uma ngabe sengise university and then sengiyeza ukuthi no man ngikwazi kwanzima angikhophi ngoba phela ngiphasile level ngithola lo muntu ukhuluma le ndaba ngishada ngenza level 1 ngiphase ngoba vele sishada unyaka uphelile vele ngiphasile ngiya ku level 2 ku level 2 angiwenzanga kahle ngoba sengiqala angithi sengihlala kulomuzi Yes. ngishada ku December uJanuary fanele ngibuyele esikoleni and then mangiye esikoleni sengiqala kumuzi omusha nakho ngoJanuary mangutshela ngifakaza ukuthi kwaba ne strike ofanele ngiye kuyena la ngizoqala khona ukuyihlanganisa naye Yeah, yes. and then uyabona ukuthi ke sengiyaqala manje ngiba ne stress sengiyaqala ngiyabuza ngenza ama calls ukuthi nikhokhelile ni furniture Hey. kuthiwe cha ayikhokheliwe lo akakawutholi ngathi umsebenzi akakawutholi liqala igama lami hudu lesengiba ne stress manje saleli gama Eish. ngoba ngizwile ukuthi ngizonaka ngiyakhumbula nje NSFAS emayinakho siphi imali kukhona lento ethi ngoba ikhaba ngiphi imali angihambe ngiyovula ikhadi kwa igas sengenza i3rd year Oh. banginqabe Ish. la ngaqala khona kwaclick manje ukuthi Gama lakho limosheke ngempela. igama lami limosheke ngempela igama lengane yakithi Ish. limoshekile alright ngenza kanjani ke angisakhophi ke manje esikoleni sengiyaqala ke manje sengiyafeyila ngithi sengidropa ke manje kuma modules Ish. ngivele ngifeyile Yo. mangifeyila ngibona ukuthi no man indaba yami ngeke isolveke mina kuzofanele ngiyofuna umsebenzi Yeah. ebesaqashwa kuthisha ngalesa sikhathi esafunda uthi ufunda ube usebenza Oh yes. ngeza ngapha ke Goli it was 2009 Oh yes. it was 2009 no not 2009 it was 2009 mangithatha angithi ngiyafeyila mangifeyila iminyaka phela izokhohla mangifeyila ibhlungu inhliziyo and ngiyabona ukuthi lokhu kufeyila kwami le module ngifeyila imodule eyodwa but umntuzuzi imodule eyodwa kwakuyi major subject yami Oh, that's why kufanele uyiphase. kwafanele ngiyiphase Yes. and ngiyabona ukuthi ngishawa yiyo le depression enginayo hayi ngifesane ngibona ukuthi no man 2010 ngiyofuna umsebenzi Yes. ngiyakolota lapho NSFAS babambile ama result Yo. angithi kube kunendoda phela esebenza ngabe beyizobuka ukuthi ngiyakolota kuzanywa imali Yebo. ngiyakolota uNSFAS akekho uzongikhokhela Hey. imagine ihlazo lokuthi ushadile ubusy ngifana ngane esikole yokuthi hamba ulanda umzali angazi niba besigila mkhuba muni laphana kwa NSFAS kuthiwa landani abazali benu bezobhala iaffidavit bayisubmit basayine ama affidavit la atholakala kufika ku NSFAS ukuthi uzobhadala kanjani Yeah. ngishadile
angithi phela sengishadile lo nyaka Yeah. sekufanele phela manje into zami zisuke zishone ngapha yebo kumele ngilanda uma wami eish kuzoba uyena uzothatha izifungo zokuthi uzoyibhadala kanjani le outstanding yeah ngize naye umama siyolala naye eresi ahambe osayina ke lama forms abathi akawasayini ngiyibone lento ukuthi ayikho yabona ukuthi ngisala esikoleni ngaloyo term 1 term 2 bese ngiveke ngibona ukuthi ayikho lento angifuna umsebenzi ngithi ngocela into zami academic record ngithi I'm still owing yeah mangithi ngiyabheka ngikolota u7000 outstanding izobhadara le module esel izoyibhadara iNSFAS le nese ngiyiregistile yes ngathi re-register imodule lengifailile yes alright fine mayizoyibhadara le it's fine outstanding uthi akazoyibhadara yile umzali wami asayinile ukuthi uzoyibhadara kanjani ke yena kuthi ngiselapho angisekho la esikoleni manje sekukhona lento ethi noma isiphi isikole esifuna uthisha ngoba vele imodule i1 engifailile yeah and it's an annual module ama exam wawo ngizoze ngibhale ngoOctober oh okay ngizolungeza ama assignment kulama term yes kusho ukuthi ngihleli lamahala mos eres yindaba ngingafuna umsebenzi nangempela sixhumane nomunye umama la eGoli yes hayi ngize kuyena lo mama uyamazi naye lo ngimshadile then kuthiwa kune SGB post elokujaneni eclass la eZola oh okay alright then senginalento ethi ke manje ngizohamba ngiyobhala imodule esele ngoOctober yes so ke ngingeneke ngoterm 2 kulesi sikole oh ipost yakhona SGB ikhumbula SGB bayiholela o 3.5 kuya ku 5000 yeah kulezi ikole zethu kube lungu nje uyahola u10000 SGB post yakhona indlela abanaka wangcono ngayo ileze zethu ezingathi zinenkinga angidazi should azinamali yeah yo yazi buti leyo mali engangihola kulezo nyanga ngangenza sho ukuthi angidli lutho nakulomuzi engihlala kuwo cishe ngizobathengela ibraai pack bathengele noma isinkwa emva kwalokho imali mina ngithenga ngisho into yokugqoka ish angithengi lutho nje ngizothenga nje ukugcoba kuphela hayi ngenze kanjalo ngiyibekelele imali kufike la ngiyobhala khona iexam yemodule yami A1 ngihambe ngiyobhala ngiqede bese ke ngibhadara yonke le mali engiyikolotayo engafungisa umama kuyona ukuthi uzuyena uzoyibhadara yebo then ke okay ngikwazi ukuthola iacademic record yami ngitshela ukuthi no angisezuqhubeka la ne3rd year sengizothatha ama result ami ngiyofuna umsebenzi ngoba vele ayikho into engizoyihlalela la yes iyeke phela eka lo bhodi ngoba asikhulumi hey kwa communication ayikho akho communication akho nix nje hey alright kuthe kusenjalo sengithathile academic record okay sengilinda isikole ngiyayitshela ngiyashoka ekhaya mina angeke ngize ngibuyele esikoleni vele mangiya kuzofunakala imali registration of which ngizokwazi ukuyibhadala yona kodwa ke mase kuphakathi ngizophinde ngenze njani ngiphinde ngibuyele kulehlazo ebekade ngikulo mama ngiphinde ngihambe ngokusayinisa university student yes khona umncane phela ngoba phela no 23 22 uhamba noma wakho ngosami umsayinisa ama document angazi ukuthi nemali nayo uzoyithathaphi bakithi at the same time ufake iringi lapha ukhona omunye umlalelo okwahleka wathi madam mangithi madam ophuwa wahleka wathi hey Phili umadam ophuwa ngempela ukuba umadam ophuwa umadam ongenamali bakithi ufake iringi lapha at the same time bayibuza ukuthi ngabe umother in law lo nosayinayo noma uma wakhe iphi phona indoda ishonile kwenzakalani understand nje leyo nto leyo ikhona
ikhona iyaphila asayini umama amaphepha angawazi ngabona ukuthi ngifaka uma wami enkingeni la eish I have to think ngibone ukuthi ngenza kanjani yeah hayi okay fine ngithi kuthi ngo2010 kuthi uhamba register ngithi ngizokwazi ukuregister the problem is ngidlani lapha euniversity yes kwenzakalani nje ngami nale mali mangathiwa futhi ngiyaphinda futhi ngiyayikolota ngizophinde nithathe phi futhi ngizofuna umsebenzi ke manje batsheni ngiyofuna umsebenzi yeah hayi bethule in the meantime angithi bengihlala noanti kufika lesiwombe ngithola i-call makukhumbula kahle mangithola i-call ekuthiwa ngithiwa ngifike ekhaya kanti kuzokhuluma lento ukuthi khona insizwa ekubonile bengihlala noanti oh yes I have to go back to my aunt again ngihlale naye yeah ngisahlala noanti kanjalo ngilinde ukuthi bese ngiza la eGoli ngifike ngifake ama CV ngwafaka bese ngibuyela futhi ekhaya eFryhead uanti ngihlale ke noanti akafoni lobhuti awu nje asikhulumi nakuye yayikhona lento nje you understand uyayibona nje lento leyo akafoni nami futhi vele nami angifunda phone futhi nami angifoni yebo you understand yeah asikhulumi nje asikhulumi and akabuza ukuthi kwenzakaleni esikoleni akho lutho nje okwenzakalayo okumhluphayo nje uyabona nje ukuthi bekuyinto edlulayo nje ngaleso sikhathi sidlulile futhi yo uanti ke manje la usene stress mina kulowo mzuzu ngoba vele sengibuyelwa abantu bakithi angisenankinga nje futhi yeah uanti une stress usekethi mayiphuma emsebenzi avele thatha imoto yomsebenzi a drive esendlini uzongicheck ukuthi ngiyaphilana yo and mina ngimbona mayibuya ezendlini hayi mina ngitshela ukuthi uyibuyele kanti uzongitshela mase ngithola umsebenzi akuvele ngifonelwe ngapha ngifonelwe ngiqale ngisebenze mina vele iNatal akazange nje ingibize ngisho ku interview akazange ngisho isikole sodwa nje ukuthi ngenze nje yini iGoli nje mina elaqala ukungithatha oh yeah ngize ke ngapha eGoli from SGB wazwazwa ngitsheleke yeah ngisebenze ke lapha eGoli esikhathi mangisebenza ke lapha mase mengibiza sebengibizela ke manje kwi-Abet i-Abet ke isebenza ebusuku kusho ukuthi ke emini ngiya e-university e-Unisa yes ngizama research ngithatha incwadi ngiyaboleka ngiyafunda ngenzani nje ngavele nje ngashintsha nje ngaba ilo muntu wesifazane osebenza overtime ngiya multitasker then ngoba iphupho lami kuba ngiyibone ngifundile ngiqedile yes ebusuku ngiyongena ngiyofundisa ama student eqedela ugrade 12 eAbet yes ngifundisa biology lapho emini ngihambile ngisesikoleni ngiphila leyo mpilo nje isikhathi sokulala sikho isikhathi sokuphumula anginaso yeah uyayithola leyo nto ngiyakuzwa uantu wami une stress la uyitshela ukuthi mina ngayibulala kimi akukho kuyibulala kusekudeni nami ukuthi ngingathiwa ngiyibulala ngenxa yokuthi indaba yami yomshado sengibuyile bengishada izolo namhlanje ngibuyile ngikhuluma nje ukuthi nalomyeni engade ngimshadile kangazi ngikuphi asikhulumi mabethi bayibuza ukuthi what's the cause ayaziwi cause so uyabona nje ukuthi iyamhlupha ke manje uanti lento ukuthi ingane kaBhuti injani yingakho mayisemsebenzini kufanele drive ayongichecka aphinda abuye angibone ukuthi ngiyaphila abone ukuthi ngiright wayitshela ukuthi kwesinye isikhathi ngizosangana kwakungekho kwakusekudeni ngoba kimi kwenzakala mina ngiyibona into wrong
Yes. konke okwenzakala mina ngitshela ukuthi kuseyindlela nje kaNkulunkulu lapha avele kufanele ikhanjwe khona. Angimsoli futhi. Yeah. And ayingidistance futhi kuye ukuthi ngimthande. Yes. Nje ukuthandaza kusafana ngisathandaza ngegiya elifanayo. Yes. Ukuhlabelela kusafana ngisahlabelela ngendlela efanayo. Khona nginokuyibuza ukuthi konakelephi. Yebo. And 2 angithi vele immediately sengiyakhulelwa mangiza kuye la. Angithi Yes. ingane manje yabona ngoba ngino auntie sengishila ingane ekhaya kubo. Ingane ngahlala nayo I think only 3 months. Emva kwalokho ngayikhohlwa nje ingane. Hey. Ingane yami ubuthi umuntu ngathi ngayithandisa eswini. Yeah. Yaphuma kodwa ngahlala 3 months ngangafuni lutho babethi makuthiwa bayicelile ithathwe ngomunye ngithi ayibuye ngokusheshsha ngihlale nayo. Angazi noma uNkulunkulu wayengiboleka leyo period ngoba wayazi ukuthi khona izinsuku ezizayo. Yeah. La maybe ezongilahlekela khona angithi manje sengibhize eGoli. Lento engikutshela yona ukuthi ngiyasebenza ebusuku. Ngiyafunda emini. Ingane yami isekhaya. Yo. Sadedelana ke nomntanami from there. Ekhaya ke ngithi uyabona nje unengane kodwa wena uzobuya ngoJune ubuye ngoDisemba. Then ngeke ihlala ingane ngakhohlwa. Yeah vele. Ngeke ihlala ingane ngakhohlwa. Oh. Iyazi ngegama nje ukuthi mina ngizalwa uPhili. uPhili uma wami uPhili. Ayimazi uma wayo kahle. Yeah, cause imbona sometimes. Imbona sometimes. Kwaba kanjalo ke. Ibond yethu nengane yangakheka kahle ngenxa yelukuba busy kwami. Ngaqeda futhi ngambonga uNkulunkulu. Ngagraduate ngabiza uma. Hawu kwaba mnandi. Yeah. La khona impela kakhulu ithemba manje. La khona impela kakhulu ithemba. Okunye ngikubhalile futhi umuntu ngenzela ukuthi ngingakhohlwa. Yebo. La ke futhi umuntu akumnandi. Ngoba nje usahamba endleleni yokuthi ke manje wena uhleli lapha ya umyeni wakho uhleli lapha ya yes awazi ukuthi kwenzakala nabazi nabazana into kwenzakala kodwa bayabona ngoba even one single day mina ngazange ngize ngihambe nalobhuti senkonzweni cabanga angazange nje kuthiwa nakho uyashada usuhamba nomyeni wakho cishe noma wabona ama couples amasha ujabulele leyo nto le together akazange zekwenzeke leyo nto angazi ukuthi why kwakungenzeki angazi nanokuthi vele bengise university kodwa azikho inkonzo beziba khona leso sikhathi uthola ukuthi maybe akekho seGoli maybe inkonzo ikhona engayehleli leyo nkonzo angiyazi le experience yokuba nomyeni uze maybe ndinani ukuthi hey umyeni uyawashelwa wenza angikwazi mina lokho angikwazi futhi angiyazi le parenting yokuba nomntwana ukuthi umntwana uyamphatha uyamgona ungena naye emateksini umse clinic tontone angizazi lezo zinto yes kwaba nje izinto ezidlulayo nje engazazi ukuthi ziphuma phi angiyazi indlela yami thi eyinjani hey so ke into eyenzakala lapho angithi mangifika ke manje sengiqashwe kwiAbet kwi-Abet Center ngifundisa ama grade 12 laba i-finishing school yes ngidibane nomunye umem la osebenzayo omdala nje impela ngicabanga ukuthi ungange firstborn kama ngo1976 firstborn kama 1976 naye unga1976 Lusisi naye uthanda le ntombazana encane nje abasebenza nayo yes then angithande lo sisi mangifika lapha nje angithi even if uhlalela unyaka owodwa yes then kukhona lento ethi usasaba abantu ukuthi ade bekushadize yona izolo iringa usayifakile we understand that yebo yeah bese ke uyabona futhi nanokuthi khona lento yomngane ukuthi ungathi mawubuka umuntu mayekubuka umuntu usutshena ukuthi maybe ngathi uyamkoloti explanation ethile ngathi ubungayichaza lento futhi iba khona ngisho kubazalwane nje mawufika ngathi maybe uyebandleni elithile ungathi ubungayifakaza lento yakho ngoba kwesinye isikhathi uzobuya khona lento ethi
maybe bazongibuka njengesigebengu ukuthi bese sifuna umshado sesiyawufihla ukuthi sake sashadwe understand kanti awukoloti umuntu kanti iqinisa awukoloti umuntu yebo ukuthi nje that conscious ekushayayo hayi bese ngivesane ngitshela lo sisi ngihlale naye phansi ngithi ke mina unjani usindisiwe lo sisi conservate mission yes unjani siswami athi ayi ngiyaphila angithandi futhi angithandi bese ngibe ngiyaphila kodwa khona into engifuna ukuxoxela yona athi oh okay no problem ashesha afike futhi emsebenzini ngaso alisingena ntambama yes sisheshe sifike emsebenzini ama-class azoqala mayefika ama-student ngoba phela fanele siwalinde ama-student afeyile grade 12 amanye asasebenza ako Shoprite akuphi kuphi fanele niwalinde kuma night school niyawalinda akusho ukuthi ngoba ningena u6 fanele ke ningena u6 fanele mayifika ngapha 6 aqale iclass ngapha 6 okay and then bafundise kodwa ngo8 latest akube ngo8 okay kungabi iminyama kakhulu sase esikoleni phela kuphephile yes so ke ngixoxe naye bese ngiyamtshela ukuthi nginenkinga nginenkinga ebandleni bangishadisa ngingathandi ngimnarratele ke story sami disihamba kanjani yes avela khale hayibo kuthi mina ukhalelani ke manje lo ngoba naye ngifuna ngisize futhi wena umele ukhale kahle kahle yimini ngimele yena akuthulisa yena ngithulisa yebo avela khale ngithi mina hayibo ukhalelani manje lona ayibesethi ey phila into eyikhulumayo yenzeka kimi awu oya yenzeka kuwe yes kwafika ubhuti ophuma eBotswana wathi wayeshumayela uthi ngimncane lapho uthi I was doing grade 11 uthi eshumayela lo bhuti eshumayela uthi wathi uboniswe mina uyingane kamfundisi lo sisi uthi wathi ubona unkosikazi uthi ngangibolekela amagawuni engangenile ama wedding gown engangenile ayencishisiwe yo hey ngabuza ubuhlungu ngathi mina uma uyakhala ngavele ngakhala kakhulu mina kunaye uthi ngashadiswa nalona ngathola ingane eyodwa yentombazane emva kwalokho wabaleka awu ebezoshumayela la ekhaya kubo asazi kuseBotswana yo ingane yami ayimazi ubaba wayo yo imaze ithombeni zomshado cabanga ngathi mina kanti yenzeka wayezophilisa mina lo yasesobhuda umduduzi ngathi mina unkosi kanti nabakholwayo abanye ike yabehlela into efana nalena hey ngathi angisasukanga kuwe ngathi mina wasiwenze njani yes wathi ngathi vosa mina wathi vosa angithi uyayibuza phela lento yebo awu bazothina ekhaya ade ngena nje isolo sengiyaphuma izokwenzakala kuzokwenzakala ini vele ngoba phela fanele egcineni kube njalo lo muntu vele asifonelani asikhulumi angimazi ukuthi kuphi namanje na akangazi nokuthi ngoba ngilapha nje akangazi nokuthi ngikuphi ngidlani ngenzani cabanga hayi angiqede ke lapho ebesethi ke hamba angazi namakhotha lana ngazi ngatshelwa mina nguyena waba iseba imentor yami wangitshela wathi ngihambe ngeRandfontein Court ngaya khona yes then iyona iRandfontein yangitransfer kwelinye ngafika khona eyase Roodepoort so ngafika khona ngafica ubaba nje ubhuti ubaba osengena isigaba esikababa manje semkhulile Nkosi yami umusa aye nawo ebona nje lentombazanyana yazi uNkulunkulu ehamba nami yeah wavele wangithatha from istage uyabona uSathane ungenisa lapha wangacabanga ukuthi ungena khona wangithatha wangisusa wabona ukuthi lo baba uzongimentorisha uzongithatha step by step wangitshela nje ukuthi okay yenza kanje thatha ama forms agcwalisa hambise kule rumbani yes kwashesha ngalento ubhuti umduduzi kwafika i court day
kwafanele ngizo explaina kahle kahle udaba lami ukuthi kwenzakalani yebo ngabatshela sonke istory ukuthi kwenzakalani bayabuza manje ukuthi ukhonzapi bacabanga abanye ukuthi ngikhonza kwako eNazaretha lapho kushadizwa khona amakhehla bacabanga ukuthi ikhehla leli cha sasizingane nje sonke sesingama 20s sasizingane nje sobabili yebo and then ngicela ukuthi nti uyakhala imagistrate yo endiya yakhala yavele yathi akazange uzube khona nomshado yeah ngicela ukuthi nti akazange thina sihlanganise ukuthi hayi akeze naye uzokwenza njani wavela wathunyela usheriff angazi ukukwata uNkulunkulu wakunikeza laba bantu kwangabe bikho kimi bayisebenza bona ukuthi kanjani umuntu uzimnangazi but mina ngabizwa sengibizelwe ukuthi nje indaba yakhe iphelile yo yeah kwabe iphelile indaba futhi naye wangangilwisa wangenza lutho wangalwa futhi okusho ukuthi maybe wayesaba naye ukuthi ngempela kuthiwa ushada ingane yabantu izolo kusasa kuyaphela kanjani yebo so kusho ukuthi mina ngamenzela izinto zabalula yeah hayi ngiyakutshela yaphela nje kanjalo then emva kwalokho ngihlale nobaba wami ngimtshele ngithi mina baba umshado wami uphelile yes athi ubaba nini ngithi ke mina ngimtsheleke athi ubaba no ngabona hawu khona la engamtshela khona la ngizwe ukuthi inkosi ikhulume kwangathi yadikila but umntuduze emkhulekweni yafika izwi lokugcina ngci ngimuza uNkulunkulu ekhuluma wafika wathi umthathe mawumthanda ngamthathiswa ukukholwa lo muntu washo njalo wathi nya ngavuka ekseni ngaya kulo mama ophethe udaba yes ngafike ngachaza ngathi mina nginenkinga kukhona ofikile othe umthathe mawumthanda ngamthathiswa ukukholwa yeah angikwazi lokhu ukuthi kusho ukuthini wathi lo mama hayi mntanami nje uphethwe ngamadimoni hey bakithi vele wena unje uyazazi nje na ukuthi uyingane elikhuni nje wayichaza ngalendlela yakhe ukuthi nami ngiyikhohlwe lento usathane wena vele uyathanda ukuvala izinto zakho ngangabe ngisazi ukuthi ngabe iziphi lezi eseyivaliwe ngoba ngincane kangakanje kukhona izinto ekuthiwa zivalekile ivalo usathane so wathi nje ukubheke lokho ukuthi izinto zakho kwesinkathi zizakazi mina vele nginake ebhuti umuntu angiyitholi mina into kalula mina kufanele ngisebenze ukuze ngithole into oh yeah angitholi nje mina abantu ngeke ngibabone ukuthi abanye bakhona bazoba khona abafana nami vele bazosho ukuthi mina ngitholi into kalula I have to pray I have to work hard ukuze leyo nto la ngiyithole yebo so ke uma umunye umuntu ezo explain vele mayizobuka iside lami lempilo uzothi vele wena into zakho nje yikho vele ziba nzima ngokuthi nawe ukhuni kanti cha lutho sengakumukela nje lokuthi okay I'm not lo muntu ozothi nje yena ngifuna ukuthi cane ngizothola ngokusheshsha no impilo yasekukholweni kinjalo vele azise zami izinto azizikalula yingakho mase ifikile zibe permanent yes zingabe ithangishiya yeah ngoba itholakala ngenyembezi ngomkhuleko ngokuzila ukudla yes so omunye umuntu ngalokho ehamba inyanga ngithi inyanga ithola lapha kanjalo izimali omakhosi bathola lapho izimali ukuthi usuyahamba usiyohlola ukuthi yini into zami aqali ngawe ukuthi into zakho ihambe zibe nzima sonke uzalwe nathi thina ezizala angithi thina sizalwa uNkulunkulu sonke lemhlabeni singabantwana bakaNkulunkulu kunjalo asizukufana khona abanye ezishesha into zabo khona abanye ezidelay nezami izinto ziyadelay uma yena sethi ke uyabona nje isikhathi uyofunda nesikole wena omunye wasithola isikole wena kwathiwa hamba upgrade lezi zifundo uyabona nje nakhona lokho nje kwangamadimoni ungitshela ngale yonto then sengikhulumile sengitshela ubaba ke bese angithi ubaba mangizoshada ubaba uthi wena ngithi yena baba angiyithandi lento yomshado antu uyakhumbula ngiyakutshela lapha ngithi ke mina uNkulunkulu uyidansa kancane nje Mike uNkulunkulu uyayiveza lento ukuthi
uthe umthathe mawumthanda yes mamthathiswa kukholo yes sibambe lapho